Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel uMkhanyakude TV. Inkulu indaba ke lapha nawe ingane zakwethu. Umphakathi waseMpumalanga ke lapha nawe ingane zakwethu kuMasipala waseMkhondo uvuke umbhejazana lapha emva kokuthi kube nezinsolo zokuthi amaphoyisa adubule ingane encane yashona ke lapha nawe ingane zakwethu. Umphakathi awupholisanga amaseko, uvele wagcwala umgwaqo wavala kwasani okudlulayo ukuthi imoto yamaphoyisa ke lapha nawe ingane zakwethu, uphinde wagwaza nezimoto zomthetho amasondo. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane lapha kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela subscribe cizene impela ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta ivideo enje. Asengihile kabuhlungu ngithoya